Azi ukuthi this is quite astonishing. When someone insults me, no one complains, no one says hayi bo wasukela umuntu okaShembe, wasukela umuntu okholwayo wenzani. No. No one barks. But when I retaliate kulowo muntu lo osuke ekhuluma kabi ngami, ilapho kuqala khona izinkulumo ke sengiphoxa abantu bakwaShembe, ngiphoxa inkosi yamaNazaretha. Ake ngenze isicelo kumaNazaretha, kunoma imuphi umuntu oyiNazaretha okezizwe ephoxeka ngami. Khumbulani into eyodwa maNazaretha, nina eniphoxekayo ngami, akhona angaphoxeki ngami, akhona futhi aphoxekayo ngami. NgwakwaZulu mina isibongo, ngizalwa ubaba noma. Umuntu rather say ngiphoxa abantu bakithi, not amaNazaretha. I've never made i-video ngisethempelini kusontwa engikhuluma nini ngayo. Ngifuna ukuclarify, this is my last video in this month ngoba kunento ebalulekile kumele ngiyenze ekhaya ethinta uma wami ongisalayo. Cha, ekhaya njalo emotweni. Ngiyenzele emotweni engcolile. Abanginamuzi, anginalutho mina. Futhi mina ngisekude kabi ukuba nomuzi njengoba iy'ngane zami zisencane kangaka nje. Ngiyoba umuzi mina wami uyokwakhiwa izingane zami. Umuzi engihlala kuwo kababa naye wayewakhela uyise omzalayo, ngoba uba nomuzi ngey'ngane zakho, iy'ngane zakho ezikwakhela umuzi, hhayi ukuthi wena ungakho umuzi bese uthi owakho. Kuyadiphenda-ke ukuthi ukhule kanjani, ukhulele kuphi. MaNazaretha, ngifisa ukwenza isicelo kini, noma nginyanyeka kanje, kodwa ngifisa ukwenza isicelo kini ukuthi nize nikhumbule ukuthi nani ngaba kaShembe, anisiba bami ni. Nina ningaba kaBhombela isitimela samampondo. Ningalinge nithathe ukuthukwa kwami nenhlamba zami nizizwe nihlambalazeka. No. Ngiyanicela maNazaretha ingcwele. Mina ngisho sengifile. Abantu abawobe besendlini yami la ngiyobe ngilele khona kobe kwamaNazaretha. Ayofika ehlabelele, ethandaze, bekhulume kahle abathanda ukukhuluma kahle ngami, ongathandi futhi ayeke, alikho icala lapho. Ngiyanicela maNazaretha, nize ningaphoxeki. Khona laba bathi abathinta abantu abangaziyo, enimkhuze mkhuzwani uhlala akho thempeli la ku TikTok. Ngiyayizwa leyo ukuthi athi inkosi asiphumene ku TikTok, ngiyizwa kahle leyo, kodwa kubuhlungu mawuzothi wena angiphume ku TikTok ubukhona nawe ku TikTok. Ya, ifike ngishaye lapho ukuthi wena ngeke ukuthi angiphume esihogweni nawe usesihogweni already, yabo. Right, mina phambi kwayizolo, phambi kwayizolo ya, ngifonele omunye usisi la. Lo sisi usebenza ka Toyota eProspecting. Ngangimazi kakhulu ngisasebenza eSuper Group. Super Group iselapha ngakuJoyner Road, ngisahlala eThekwini. Uthi lo sisi, le ntombazane ekuthuka uyayazi yini, wakwayibona wakwawabona nama-video ayo-ke nje? Ngithi mina angikaze ngiwabona, ngifuna kuwabona. Ngiyayinyanya leya ntombazane leyana, yabona, ngiyayinyanya ngenhliziyo yami yonke. Uthi hayi, wena awukwazi ibone, wena awuyazi. Mina ngiyayazi-ke nokuthi eyakuphi, ihlala kuphi, ngiyayazi. Uthi awukuyobuka amavidiyo ayo, ngiyakucela uyobuka lo muntu omphendulile wena, bengamele ukuba uyayazi le ntombazane bungeke uyiphendule. Hayi, nami ngiqunga isibindi, angiyazi leya courage bengiyithathephi, ngiyivule ngiseshe le ntombazane, naye le ntombazane, yeyi. Ngingakavuli, uthi lo sisi lona, loya muntu uyabhema, yabo, loya muntu uhleze half naked. Uthi loya muntu uhlebelekile, umdlwembe leya nto leyana ebikuthuka wena. He, awuthi ngiyobuka, mangithi ngiyafika lapha, we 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 we, ayi, ngiyaxolisa, bengingazi, yabona, bengingamelanga nje ngize ngiphendule leya ntombazane leyana, bengafanele ngize ngiphendule ukuthi itheni ngami, bengafanele nje, akusiwo umuntu loyana. Hawu, alright, asibuye la. Let me demystify kulento yokuthi mina ngithi abantu besifazane yife. Ngingakangeni kuleyo ndaba, ngifuna ukuclarify lapha. Angazi ngizokwazi ukuba articulate, ngibe concise, ngoba angifuni ukukhuluma isikhathi eside kakhulu. Ngingakangeni lapho, ngifuna ukuxwayisa kunabantu besilisa abangena la amavidiyo nami bezongithuka, besho yonke, abanye bese betheka la abantu okwazi ukuthi bangamakhonde ka TikTok, bebatheke. Omunye bamthegile, ngayizwa inkulumo yakho ukuthi uzazi ukuthi ungcono. Okay, fine. Once wathega umuntu, kunegenge la ku social media ezazi ukuthi yona iyamagongo noma yamakhonde noma yamagovu ka TikTok. Once wathega lowo muntu wabhala igama wathi ex bani bani, ngakubona ngiblocka wena, ngiblocke nalowo muntu lowo same time, ngoba mina anginazo isikhathi sokudlala. Right, kulaba bathi mina ngibiza abantu besifazane ngefebe, imuphi umuntu wesifazane engangambiza ngesifebe mina? All right, nase nenza ngathi ifebe anizazi manje. Niqala ngami ukuze umuntu ekhuluma ngento ekuthiwa isifebe. Why nafuna sihloniphe ifebe manje? Kodwa this, yabona, ngazi lento le, lento lena mina angazi, iyangiconfuse. Why kumele sihloniphe ifebe? Why? Because abakwazi abantu bonke besifazane kuba yifebe, abakwa angikwazi futhi mina i-conscience yami ayingivumeli ukuthi nangendlela engikhuliswe ngayo akungivumeli ukuthi ngavele ngithi abantu besifazane yifebe. Kodwa uma uyisifebe, inkulumo yami yakudla njengaso lesa sidwedwe lesa somtshendevu esibhema insango, esibhema yonke into, esibhema ugwayi, esiphuza utshwala, siphuza ocorona, sishawa yiyo lento ukuthi ngoba siphila impilo yobufebe. Ingakho mina singi-attack, singi-attack ngingazange ngisho lutho kuso, yabo. It's a pity, kodwa nginendaba, uyabo. I'm so happy ukuthi ivideo yami bayireportile, yavalwa. Anginendaba, ngizange ngi-appeale, ngisho uku-appeala anginendaba, but la ngithuka khona akekho umuntu oreporta la ngisuke ngithuka. Namanje ngisayiphinda lento, angikaze ngibize igama la muntu mina mangikhuluma ngesifebe. Mawukuthi wena, ngoba isifebe isonakale, isifebe umgodi oyisha eqomela imali, yisha ehlala njalo ngokufuna ukusebenzisa umzimba wayo ukuze yona ithole imali, yabo. Isifebe nje angisoze nga respect isifebe mina, futhi I will never apologize esifebeni mina noma ikuphi. Ngeke ngize ngiapologize, ngixolise esifebeni, into yasesihogweni, ngeke ngize ngiyenze leyo nto leyo mina. Isifebe indalakaxa nje yento engenamsebenzi walutho, engenamizwa. Isifebe enjoy ukudla imali yomuntu wesilisa. Isifebe ngeke usisi enjoya ukudla utshwala, yabo. So manje lo sisi lona uthi yazi ukuthi ngicela ukuthi noma ngabe yini empilweni yakho yenzayo, noma engathini leya ntombazane ngawe, unga-worry, akusuye umuntu loyana, she is dead alive. Uthi umhlwembe loyana, ngiyabeza laba abathusa ukuthi abazali bayo bayizigwili. Kuyo phela, kuyo abazali bayo bayizigwili, hayi mina, yabo. Le ntombazane yakhetha ukungidakelwa ngingashongo lutho kuyo. Ukuba kwakuwumuntu okhuliswe kahleke ozongibiza ngerazo, ngisuke le isidwedwe somtshendefu sibiza mina ngerazo. Ukuba kwakuyintombazane yake street ene self discipline, kwakufanele intombazane lena inhlapha ingiconfront. Angazi ukuthi into asesoyixabana kwakuzoshunquthula impela ngazo linjani, ngoba mina ngikaze ngisho ukuthi yabona nje intombazane kwasibanibani ethize igama layo isifebe nalethile usibanibani, angikaze ngikusho lokho. But ifebe ziyavukuzeka, yabo, ngoba zihlala zinqunu, zi-half naked, zifuna amadoda. Nala ku-TikTok zenza amavidiyo, ziyabenuza, zenzani zenzani, ziyadunusa ngoba zifuna amadoda, yabo. I've never mentioned anyone's name mina, and mina ngikwazi ukuvele ngisukela. Bayangazi abantu abangaziyo engihlala nabo nengiphila nabo ukuthi mina ngumuntu onjani, yabo. But a slut is a slut, a whore is a whore, a bitch is a bitch. Asikwazi ukuhloniphisa isifebe, bafowethu. Why nifuna sihloniphe ifebe manje? Why nifuna sihloniphe ifebe? So lento leyo ukuthi mina ngibiza abantu besifazane ngefebe, ngeke, anginendaba nayo, ngeke ngize ngiyidefenda na uyidefenda kakhulu, ngoba ayilona iqiniso, ayisile iqiniso sidalo. Angikwazi, ngambiza kanjani umuntu ongamazi ngesifebe? But mina ngisuke ngiyixoxela nje, yabo. Mostly ngisuke ngi-advise, ngiconscientize abantu besilisa. Lokho ukuthi kuyanginyanyaka okuhlale kungithuka, i-most yalabantu abangithuka yifebe. Mina ngeke uyizwe intombazane straight ngithuka, ngithuka yifebe nale mjendevu le esiyaphelela ushatini. Nampo abantu abangithukayo mina, ngoba ngempela ngempela ngikaze ngilibize igama lomuntu mina la, yabo. So ivideo yami ke bayisusile lapha, nginendaba. Ngifuna ukutshela abantu, mina mangikhuluma la ngisuke ngingakhulumi ngoba ngifuna i-following noma ngifuna ama likes. Into engisuke ngiyikhuluma, ngisuke ngiyikhuluma ngoba yimina lento engisuke ngiyikhuluma, yabo. Akwazi umuntu ukungithuka ethuke nomuntu omdala ethi ke unohlakahla, unembici, ikhehle elinukayo, kodwa leli khehla likaze lisho ukuthi lifuna ukucela ingane yakhe, alikaze lisho lutho leli khehla leli. Akekho umuntu okhuza lowo muntu uma ekhonkotha umuntu omdala, kodwa mina mase ngiretaliate kuleyo nto leyo sekubuhlungu. Angaze ngithathe isithombe samuntu mina ngisibeke phezu kwekhanda lami, ngikhulume ngaye, ngimhlambalaze, ngimthuke, kodwa mina umuntu uyangithuka bethule, mase ngiphendule bese kuthiwa ngiphoxa inkomo.